ozocacisa ngokusobala ukuthi siyabhajwa, sibhajwe emsamo yabantu, sibe singaboni ukuthi sabikwa, sibe singazi thina ukuthi sibona into zethu ayihambi kahle ngenxa yokuthi khona lapha amagama ethu alotshwa khona. Sithi senza kahle, sithi senza ubuntu, sithi sibonisa uthando, kanti sizothandwa ngempela emuva. Hlukane nalo muntu wena, ahambe lo muntu, aqhubeke nempilo, agane, usitake wena kubantu bakubo, beze besho ukuthi ewe wathola ubani, kube ubani bani washonaphi ubani, yawazi lawo magama, wayaphi lo yami, uyakhumbula kunje okwaba nje. Uhlezi ukhunjulwa wena emzini yabantu, kodwa wena usuwabakhohlwa labo bantu labo, bahlezi bekhuluma ngawe labo bantu, wena usekho. Nawe uwumuntu wesifazane, kukhona lapho ukhunjulwa khona ngemisebenzi yakhe emihle, kodwa wawuyenza ungazi wena ukuthi wenzani, usuyabhajwa. Manje le nsizwa yabhajwa kangangokuthi ngabuka ukuthi hayi, akusiyona yodwa le nsizwa, kungenzeka ukuthi mhlawumbe u-80% wey'nsizwa ibhajwe kanjalo, khona phezulu lotshwe khona ezazenza kahle kanti seyibhajiwe. Manje alikho-ke iphutha lokulekelela uma unamandla wokusiza umuntu, uma umthanda umenzela yonke into. Kodwa engikubukayo-ke mina, wenze njani uma usuhlukene naloyo muntu? Wenze njani uma esengekho empilweni yakho, uma wazi kahle ukuthi bakuthanda laphaya, bayakuthanda khabe intombi uma wenza kahle? Phela uboza uma ukuthi mhlawumbe insizwa, intombi ivamise ukuthi ithi esokweni mayibuthiwa, "Hawu, wabuyela ngisizandla nje." Akazi lo muntu ukuthi ugeza ngani, akazi lo muntu washa ngani. Yini webantu, ungayiswela ubuye nje ulengisa izandla? Hayi cha, uthole omunye-ke dade, angani uyangiza yini? Manje-ke ubona lapho ukuthi-ke mayizobuya lo muntu ephethe igrosa, ephethe ama-braai pack, kujabula ngisho isalukwazi, kujabula ngisho Isalukwazi. Bathi, "Awu mntanami, uyambona-ke lo mtholile, hawu, uthola umuntu, uthola lo muntu, bemthola umuntu edlula kuye." Kuyakheleka ukuthi oh, kusho ukuthi la ekhaya bambona, uyosisa ukuthi uthandwa abaphilayo. Eh, nabasangasekho. Kusho nabangasekho bazokwenzani? Bayamthanda. Bazomthanda. Siza insizwa, ngeke sibuzaneni, singake sahamba sezinto ezinhle ey'ntombini lapho esasiqonywe khona, sathandwa, salotshwa, sabona sibahle, sabona siyani. Sibahle. Ile ndaba-ke ikhuluma ngani-ke? Ikhuluma ngegama lensizwa elilotshwa khabe entombi ibinganakile, eyenze kahle ibingayiboni siyagaxela, eyenze kahle ibingaboni ukuthi siyabambeka, ethi iphila impilo kanti impilo ayisigaxele kuphi? Kabomuva lapha. Manje-ke masikhuluma ngamasoka akagcwele emhlabeni, uma ucabanga iy'nsizwa yigaxele emzini emingakhi, iy'nsizwa yigaxele kubantu abangakhi? Ngoba lapho efika khona insizwa vele fanele ibonise unsizwa ba. Okay, ngiyacela insizwa ngoba ngizosumthatha igama ley'nsizwa, uthatha umsizwa bakuchaza ngenye indlela. Mhlawumbe mina ngizokuchaza ngendlela, ngicela ukuthi nje umuntu wesilisa okuncane ofika aqonywe laphana bese kuthiwa kunomshado laphana, funa ukubonakala phela ukuthi khona mina naye ngegalelo lakhe elikhulu, angithi? Yeah. Kunomngcwabo, abanye baze bethi, "Hayi, inkomo izothengwa," sirathi inkomo izothengwa yini? Abantu babethandela benza into ey'nkulu ezinhle ma noNkulunkulu ayithandayo, kodwa bebe bengaboni ukuthi umlungisi uyithela isisila, ekugcineni bazositaka, ngoba uma kunesalukwazi nekhehla la ekhaya libona into enhle, lizokhipha isibusiso, asiweli-ke phansi. "Mntanami lo, cela ungamyeki lo, uyabonisa ukuthi uyohlala kahle kuye." Isabi ingane ukuthi, "Hayi mama, ngiqomile nje mina, ngiyayidlulela." Angazi noma ngiyeza yini. Bayakhuluma-ke emakhaya, "Lo mtholile mntanami, hayi, Awa, umuntu ongakwazi ukuthi ugqoke isicathulo, umuntu ongazi ukuthi ulala udleni." Omama mabeshinga, ayithi ingane mayithi, "Mama, ngicela ukuthi," "Hayi wena, hawu, ngani une-boyfriend, ngani unesoka, hamba ucela lona." Uma esihambe eselimnika, uzobe esethi linginikile yawo. Uyabona, uthola umuntu-ke lapho mntwana, uyogana kahle, uyokwenza njani? Uyogana. Kanti kuyadlala. Insizwa ibhajwe emzini emngakhi, insizwa ibhajwe emsamo emngakhi, msamo uyabophana, abantu abazi. Wenza kahle khabe entombi, bayakubika, kuyathandaza, kuthiwa, "Nkosi yami, ngazathi ngededelwe lo." Uma ucabanga-ke kubafowethu bayingakhi ababoni abantu bashaya bosekuhlezi becabanga ukuthi kunomuntu wangaphandle obuya azo. Cha, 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 yilapho mfowethu iy'nyawo zakho ezake zahambela khona, ilapho mfowethu owakwanyathela khona, ilapho wasala khona ubuwena bakho, buhle bakho baphela lapho, ngoba wena awunakanga kahle, wathatha ukuthi wena, "Hayi, mina ngiyinsizwa yakwabo." Uzobona sekuxega endlini, ubone sekuningi inkulumo ey'xabanisayo endlini, ubone sekukhona ulaka endlini la ukhona, yingoba uzakhunjulwa lapho njalo. Lona uma iqala yenza amaphutha, kuthiwa, "Eyi, siphukuphuku ndini, eyi, walahla leya nsizwa leyana yakwampofu. Bona namhlanje uma Nsibande uhleli kamnandi kanjani, ngabe uwe." Bahlale beshawa ngalezo zinto njalo, kunjalo. Ayiphazamiseki le nsizwa kuhlale kwenza umzekelo ngayo? Ayiphazamiseki. Ayiphazamiseki le nsizwa kuhlezi ikhunjulwa? Izalukwazi ey'ndala. Zithi ah umntanami wayeka lapha inhlanhla. Wayekani? Inhlanhla. Ngithi asikhumbuzane ke nezinsizwa, uNkulunkulu abusise amagama akhe namhlanje ngesonto. Amen. Amen.